siphele icilongo. Hallelujah. Nokuthi siyaveza kukhali isicilongo ukuthi abantu basibone ukuthi senzani. Hallelujah. Yesu wayekhuza lo xa waphela isipho. Ngakho ke nxa wabela isipho ungakhalisi icilongo phambi kwakho. Njengalokhu kwenza abazenzisi emasinagogweni. Hallelujah. Lento beyenziwa abazenzisi. UJesu ubatshela ngabantu ababaziyo ngoba abazenzisi bebephila nabo. Lento leyenziwa ngabazenzisi kodwa ke mina njengabafundi bami ningakwenzi. Hallelujah. Ngoba akuyona into enhle. Njengoba bekwenza abazenzisi abanawo umvuzo. uNkulunkulu umvuzo wabo sekawamkele. Ukuthi umqhele wabo umkomelo wabo sebewutholile. Kodwa nina ningenzi kanjalo ukuze nizoba nomvuzo uNkulunkulu osezulwini. Hallelujah. Hallelujah. Azalwane mbona nje thina lena ngomntwana benganayo uniform. Thina lecathi umsusa phansi alamkhipha phezulu. Umsusa phansi. Hayi ngalifuleyo. Ngoba manje thina sizokushayela izandla. Yebo. Kodwa manje izulu ngasayishayisa. Kanti ukuthi noma thina singayishaya kodwa izulu lishaya. Hallelujah. uNkulunkulu uza kuvuza uma wenza kanjalo. Amen. Hallelujah. Hey, qhubeka mama. Verse 3. Kepha wena nxa wabela isipho isandla sakho sokhohlo masingakwazi esikwenzayo esokunene. Hallelujah. Uyabatshela ukuthi ke wena nxa wabela isipho isandla sakho sokhohlo masingakwazi kwenziwa esokunene. Inkosi yami. Lokwenziwa lesandla lesi masingakwazi phela lesi. Hallelujah. Kusho lento yenzayo mayibe yimfihlo. Bayingaziyo. Inkosi. Jesus. Kepha wena nxa wabela isipho isandla sakho sokhohlo masingakwazi esikwenzayo esokunene. Masingakwazi. Kodwa siyathola ukuthi ke abantu bemihla hayi lesi siyakwazi ukwenziwa lesi. Yebo Nkosi. Kodwa lithi iBhayibheli uJesu yabayala ukuthi hayi masingakwazi. Noma uJoyce nje bangakwazi ukuthi wenzeni mamundaba. Jesus. Bangakwazi. Kodwa makwazi wena noNkulunkulu. Inkosi yami. Jesus. Bazalwane lokufuna ukubukwa nokuvela nokuduma. Kubi. Ngoba ukhona abantu abenza ngathi bayasiza kanti hayi ngoba besiza. Ngoba uNkulunkulu bazalwane lokho nesithaleluya hazi. Inkosi. Wena hayi ngokusiza. Kodwa inkinga ufuna ukuthi ubone nokuthi uphakame. Manje ungakwenzi ukuba ubonwe ngabantu. Lokho kwenziwa isandla sokunene asingakwazi ukwenziwa isandla sokhohlo. Hallelujah. Wenze nje wazi ukuthi ngenzela uNkulunkulu. Jesus. Qhubeka mama le straight lelizwi lakho. Verse 4. Ukuze isipho sakho sibe sekusithekeni noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Nayo mama Joyce mnandi. Ukuze lesipho sakho sibe sekusithekeni singabi phambi kwabantu sibe sekusithekeni. Inkosi. Sibe sekusithekeni noyihlo ke obona esithekeni uza kukuvuza. Hallelujah. Uma lesipho sakho siba sekusithekeni nalo uNkulunkulu ngoba lo uNkulunkulu akavimbeki. Hayi ukuthi uma isekusithekeni yena akabona kodwa yena uma isekusithekeni ubona kakhulu.
Amen. Noyihlo obona esithakaleni uzokuvuza. Inkosi yami. Ungathi noNkulunkulu mayento yenziwa ifihlo ubona kakhulu. Iso lakhe lihlala kulabo bantu abenza into eksithakaleni ngoba noNkulunkulu uyabona eksithakaleni. Yena uma wenza kanjalo usuke wenze ukuthi yena abone. Inkosi yami. Hayi abantu. Nkosi yami, haleluya. Oh Jesu. Uzakuvuza noNkulunkulu obona eksithakaleni. Uma wenze into wayenza emfihlweni. Bazalwane, uJesu ngiyamthanda ngoba ufundisa ngento ebeyenza yena. Jesu bethi maphilisile umuntu athi ungasho. Haleluya. uJesu. Amen. Athi uma emphilisile umuntu wambeka isandla athi ungasho. Amen. Bengayithandi lento yokuthi adunyiswe avele aphakanyiswe bengayithandi leyo athi ungasho. Abenzi into enkulu ungasho. Kodwa kube uthi abantu abakwazi ukuthula nomeseshilo bavele bayisho basho kodwa yena evela athi ungasho. Haleluya. Manje naye bafundisa lokho akwenzayo ngoba umuntu ufundisa abantu into yenzayo. Amen. Abathetha ayenzele ukuthi kuwe ngabantu. Wenze into yenze sithi kuze loNkulunkulu obone sithakaleni uzabone vuza ke uma nenza kanjalo. Inkosi. Ngiyayisaba mina bazalwane lento yokuthanda ukuveza. Ukuveza. Hayi izwi laNkulunkulu akwazi ukunaluveza. Kodwa ngiyayisaba lento yokuthanda ukuveza. Izinto esizenza sizenzela abantu bese siyayiveza. Ngiyayisaba. Khona ingcebo ezinganandaba nje. Ezivele iveze. Kodwa ngiyayisaba bathi. Ngoba izwi alivumi. Izwi lingavumi. Izwi lingavumi. Manje ngize ngisaba ukuthi noma bathi uyophiwa abantu njengoba sinikeleze nani bazalwane. Uthi uyophiwa abantu bese siyavidoraza. Uyophiwa abantu sividorazela yini? Nkosi yami, haleluya. Ngoba isipho leso ngikubangcwele. Ibabe ngiyala uma wabela isipho muso ufuna ukuvela. Jesus. Iyali iBhayibheli. Haleluya. Kusho yonke into esipho nje muso ufuna ukuyiveza. Amen. Usufuna ukwaziwa. Asebenza nabazalwane laba. Hayi liyasebenza lelabandla lela. Wadunyiswa ngabantu kodwa kumvuza usekho uNkulunkulu. Jesus. Kana nenye inceke yaseSwatini yayenza umsebenzi omuhle ngempela bazalwane ngomuhle le umsebenzi ewenza kodwa manje yona ukuthi veza. Nkosi yami, haleluya. Manje vezwa ngabantu kodwa musuveza wena. Haleluya. Usewenza ama-DVD. Ukuzobona kanti usebenza kanjani wondla ogoga abahlupeki awulona ikhansela. Amen. Nkosi yami, haleluya. Awulona ikhansela abanye nababeyingane encane ama-social worker. Ibona abantu abafake baveza ukuze phela neholo labo lizophakama bona bayasebenza. Umsebenzi wabo phela vele fanele uvele ubona. Kodwa hayi thina abantwana bakaNkulunkulu manje abantu awusebenza lapho. Uqashiwe social worker. Ulikhansela mhlawumbe ukuze ke phela babone ukuthi hayi cha hayi ngoba udla imali kodwa awenza umsebenzi womphakathi. Haleluya. Kodwa nje uma sesikholwa amabandla kaNkulunkulu nabafundisi abahamba baveza izinto abazenzela abantu kurong. Inkosi. Kurong ngoba lokho ufuna ukuduma ufuna ukubonakala. Umvuzo weNkulunkulu awusekho. Yes abantu zawuthola. Bashayele ezandla bakudumise kodwa uNkulunkulu awusekho. Amen. Boza mama Joyce. Verse 5. Amen. Nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogeni nasezinhlanganweni
zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukele umvuzo wabo. Hallelujah. Inkosi. Lana usubatshela futhi nanga ukukhuleka. Bazalwane, hayi ngoba uJesu emelene nomthandazo. Amen. Amelene nomthandazo, kodwa amelene nokuthi abantu babele isipho. Kodwa uyabafundisa wenze kodwa nikwenze ngale ndlela. Nomkhuleko futhi wenze kodwa niwenze ngale ndlela. Hallelujah. Nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogweni. Hayi ukuthi wrong ukukhuleka umi emasinagogweni. Amen. Kodwa indlela abenza ngayo abasenzi ngoba lento yenza kufanele wazi ukuthi uyenzela ini. Manje abazenzisi lento bebenza bona bebengenzela ukuthi kodwa bebenzela abantu. Amen. Bebenzela abantu. Yonke into bebenzela abantu bisho bebebabalodzela lokho bebenzela abantu. Befuna ukuhlonishwa. Babonakale. Ukuthi bona bayakhona. Yonke into musukuyenzela abantu ngoba uNkulunkulu bazalwane uyakwazi ukuhlola inhliziyo. Inkosi. Ukuthi kahle wena oba wenza lento uyenzela ini. Amen. Uyenzela ini? Ngabe uyenzela mina inhliziyo yakho nje emhlophe noma cha kukhona into engale owenzela ngayo? Manje kuyabatshela nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogweni nasezinhlanganeni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Yabona ngoba uJesu wayebazi abazenzisi ukuthi wabenza lento ukuthi ukuze babonwe ngabantu. Lokho bekwenza ukuthi babonwe ngabantu. Inkosi yami, hallelujah. Lento yabo nje bebethanda ukuthi bagame bavele. Bebebayenze nje abantu bangekho kodwa yonke into beyenza bafuna ukuthi bayenze kukhona abantu. Kube nezibukeli babonwe. Ukuthi bona benza 1 na 2, bona benza 1 na 2. Kanti uJesu akayifuni kanjalo. Nkosi. Asenzele abantu bazalwane. Kodwa yonke into esiyenza senzele uNkulunkulu ukuthi ngelinye lamalanga siwuthole umqhele noma umvuzo uNkulunkulu. Ngoba uma sufuna ngapha ngeke sibe nawo ngale. Kanti kuhle ukuthi ke simane singawutholi la ngoba abangawuthola ngale bazothola. Inkosi yami. Asenzele uNkulunkulu hayi abantu. Amen. Konke sikwenzayo masikwenzele uNkulunkulu. Nawe uthandaza uma sithandaza masikenzeli abantu ukuthi sibona ukuthi siyathandaza. Amen. Hallelujah. Funa abantu into noma inhle kodwa bayenza kabi. Noma inhle kodwa uma soyibheka bayenza kabi. Muhle phela umthandazo kodwa khona abantu abawenza kabi. Sohamba nje bayikuwa uhamba uthandaza la etradini, uhamba uthandaza la etradini. Yes kodwa uyenzelani kanjani? Ngoba phela iBhayibheli alifuni ukuthi senze kanjani. Kukhona abantu abahamba baphathele amaBhayibheli la enakuzanele emadrobheni uthi umuntu libela ufundana neBhayibheli nje. Hayi ufuthi ubona kathina uyakholwa. Sohamba nje soyathandaza somela emakhondeni uhamba uyathandaza uthandazela ini? Manje uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uwenzela ini. Lento yenza uyenzela ini. Amen. Ungasixhaphaza lethina abantu athi uNkulunkulu uyayazi inhloso ukuthi yini. Manje iBhayibheli liyanqaba uJesu uyabafundisa ukuthi ningayenzi into kanjalo. Inkosi yami, hallelujah. Kwenzeni kodwa uma nikwenze sithakaleni. Ukuze uNkulunkulu obone sithakaleni azokwazi ukuthi anivuse. Inkosi. Nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi
emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukele umvuzo wabo. Yabo manje sokhuluma ngomkhuleko nokwenza kwabo benza into kaNkulunkulu, kodwa iBhayibheli lithi labo bantu abenza kanjalo nabo sebewamukele umvuzo wabo. Ababeka isipho sebawamukela umvuzo wabo. Nalabo abakhuleka bebe emasinagoge ukuba babone nasempambanweni zemigwaqo, iBhayibheli nabo sebawamukele umvuzo wabo. Usho awusekho ngale sibawutholile emhlabeni. Ngoza verse 8. Verse 6. Oh, verse 6 awuthayisema sekufundile ukugcina. Kepha wena nxa ukhuleka ngena ekamelweni lakho uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke kuyihlo osekusithekeni, noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Uyabona-ke manje ubatshela ngalo mthandazo soyababetha uma nithandaza-ke nina yenzani njani. Amen. Kepha wena nxa ukhuleka ngena ekamelweni lakho. Amen. Ngena ekamelweni lakho. Ngeke ngithi uyakhuleka ukhuleke ngaphandle. Yebo. Ukuba umakhelwane bakubone uyathandaza la mama. Ngena ekamelweni lakho. Uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke uyihlo osekusithekeni. Uyabona uNkulunkulu sekusithekeni. Lento kufanele uyenze sithakale ngoba uNkulunkulu naye usekusithekeni. Kusho uyahlala esithekeni loNkulunkulu. Amen. Ukuze uNkulunkulu noma uyihlo osekusithekeni noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Hallelujah. Yazi kukhona abantu abamandla ngomthandazo kwesinye isikhathi kanti hayi ngoba bethanda bafuna ukuziwe bayathandaza. Nayo lento bazana hayi ngoba ngimelene naye ngicela ngizwe kahle. Kodwa lento ukuthi uthandaza uwedwa uzubanga umsindo kube ngathi ukhuluma noNkulunkulu onekude. Ngoba kwesikhathi le ngqondo yethu bazana iyathanda uNkulunkulu benza ngathi kude. Kanti uNkulunkulu sihlala naye uphila kithi. Manje lento ukuthi sikhuluma ngathi uNkulunkulu kude, yes ngake simthathe ngale ngqondo ethi yes ukude. Manje maye kude usho ukuthi uzakuzwa mawumemeza. Akasithathe ngale ngqondo yethu ukuthi khona nje umuntu oneBria awuke nje eBria ngathi uNkulunkulu uhlala ezulwini ke ngoba sinengqondo ethi uNkulunkulu usezulwini. Uma umemeza nje umuntu elapha eBria akuzwa. Ngengqondo yethu ngeke akuzwe ngoba izwi yakho lisho wathi ke ungamemeza nje ngeke akuzwe. Manje le ngqondo yesinalo kwenza ukuthi ngathi uNkulunkulu uhlala ezulwini. Kufanele ngise ngikwaze kakhulu hayi ukuthi ukwazi abazane ku-wrong. Kodwa bazalwane uma uthandaza wena uthandaza. Yama sebaningi bazalwane singamemeza uzwakale ke nawe. Kodwa nje hayi ukuthi uNkulunkulu uzwa lo mthandazo ukwaza. Hallelujah. Ndani yabafundi hayi mawuthandaza kuvale ekamelweni. Bese ke uyathandaza. Ukuze lo yihlo obone sithekeni uza kuvuza noma uza kubuzwa. Jesus. Amen. Manje iyayala iBhayibheli ukuthi sibambe umsindo kungenasidingo. Mina ngiyawuthanda lo mthandazo, ukuthandaza ungazwakali khona bangithandaza ngingedwa. Kodwa bangabantu bayenzwana ukuthi ngiyathanda. Kodwa uma ngikhuluma noNkulunkulu ngiyathanda ukuthi ngazwakala bazalwane. Ngoba ngikhuluma noNkulunkulu angenzeli umuntu kodwa ngikhuluma noNkulunkulu osekusithekile. Futhi ngiyamazi ukuthi yena uyangizwa. Inkosi. Yoma sithanda sibaningi manje umakhwaza. Yama bathi umoya wakho uholela lapha ekhwazini. Kodwa musu kwenzela ukuthi umakhelwane angizwe njalo ngo5 mina ngiyaqhubula la khaya.
Angizwe nalokho kuyizangoma ukuthi ngiyathandaza mina. Bayibhela ngifuna kanjani. Kodwa ukwenza holo moya kodwa muze ukwenza ngoba ufuna ukuziwa abantu ukuthandaza. Amen. Bona bazongisaba bayezwa ngiyathandaza mina. iBhayibheli lihala bazalwane kanjalo. Yenze lento kuhle uma uyenza kodwa ungenzeli abantu ngoba uNkulunkulu uyena bazalwane okwazi ukubona. uNkulunkulu uyena okwazi ukubona. Yenze lento kodwa ungenzeli ukubona ngabantu noma ke ngabe uyakwazi hayi ku-wrong ukwazi kodwa mase wenza unalento ukuthi ngifuna uziwa mina ukuthi ngiyathanda u-wrong. Amen. Ngoba awuthandazela ukuziwa kodwa uthandaza kuNkulunkulu. Inkosi. Oza mama verse 7. Verse 7. Kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi bayakuzwiwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Lithi iBhayibheli kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi bayakuzwiwa ngokukhuleka kwabo okuningi. Kusho ngokukhuluma amazwi amaningi nokuthandaza omude bayithi bona bazoziwa kanti iBhayibheli alifuni ukuthi kube kanjalo. Amen. Masingathemelezi kodwa masikhulume lento esizele emthandazweni. Uma ndithandaza khuluma tshela uNkulunkulu lento ezele kuye. Hallelujah. Ungazofuna ukuthi hayi uthandaza wami ube u30 minutes. Inkosi. Ngikho bazana kanjani nathandaza yawo. Thandaza u30 minutes uNkulunkulu akeze uthandaza omude bazana kodwa uzwa lento ofisa ukuthi uyisho kuye. Akawuzi ukuthandaza omude kodwa uya ukuthi lento othandazelayo yini. Tshela uNkulunkulu straight. Amen. Ngokuthi Nkosi lokho nalokho. Hayi ngoba kuno ukuthandaza ukuthi kodwa uthandaza uma umoya uholela lapho. Mose uthandaza uthi wena ngifuna ukuthi kube yi-hour. Inkosi. Noma sekuphelile into ongayisho kodwa ngeke ukuthi wena wabe ukuthi 30 minutes enguthandazayo. Umoya soqedile uthi hayi uright 10 minutes wena ngenxa uthi ke unale ngqondo uthi ayifuni ukuthi 30 minutes bale ukuthi 30 minutes uqede la mthandazweni. Amen. Kanti uNkulunkulu akafuni kube kanjani. Kodwa kufanele masithandaza nje sivele sihlale phezulu endaba singathemelezi njengabazenzisi ngoba bona njengabezizwe ngoba bona kanye bayoziwa ngokukhuluma amagama amaningi. Kodwa thina uJesu uyasifundisa njengabantwana ukuthi hayi masithandaza nje asivele sikhulume straight ngoba uNkulunkulu usuyazi noma size mthandaza ukuthi kahle zidinga izibazalwane. Amen. Sivele simtshele straight lento esizele emthandazweni uyayazi okeka sigeke kodwa abe azi kuhle kowendoda kumuntu esilisa eshela intombazane geka ngamazwi kodwa igama yazokimba lilodwa nje. Lilodwa angadraya kodwa lilodwa kahle nomuntu esifazane usuyembona nje mayedwa kodwa uyazi kahle lesinhloso njalo ukuthi igama yini lelodwa. Manje nabo uNkulunkulu ke baza usuwasafuna try 10 minutes uyazi wena kahle nansi into edingayo njengoba ungene emthandazweni nje ungenele nansi into. Amen. Vala mama. Verse 8. Ngakho-ke maningafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi enikusweleyo ningakaceli kuye. Uyayizwa ke lento lenzayisho ke bazalwane. iBhayibheli lithi kodwa thina ke bangcwele masingafani nabo. Ngakho-ke maningafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi enikusweleyo ningakaceli kuye. Yabo uNkulunkulu usuke yazi ukuthi siswelele. uNkulunkulu usuke yazi ukuthi kahle wena ufunani.
Masingafani ke nabezizwe nabazenzisi abacabanga ukuthi ayike kufanele bakhulume amagama amaningi masingenzi sokwabo. Yes, bayakwenza lokho uJesu wayenza ukubatshela ukuthi kahle noma bakwenza kodwa benza wrong laba, nina ningafana nabo njengabantwana babo. Lokho abakwenza yes bayakwenza kodwa bakwenza wrong noma bakwenza ngoba yonke into abayenza benzela abantu, abenzeli uNkulunkulu. Ilona izwi bazalelele likhona namhlanje ukuthi konke esikwenza masiqaphele ukuthi senza kanjani. Uma usiza umuntu uqaphele ukuthi umsiza kanjani. Haleluya. Qaphela ukuthi akube umuntu mhlawumbe okudumisayo kodwa ngosufuna udumo. Amen. Ngosukulwela funa ukuthi ngifuna udunyiswa. Ukuze mayingadumisanga sowuphatheka kabi. Yes, bona phela kwesisikhathi bazalwane kube kuhle umuntu ukuthi nje umbonge ukuthi wenzile. Kodwa ngosufuna wena ukubonga. Amen. Sifuna ukubonga sisihluphe nje Mama Joyce. Siyabonga uNkulunkulu Mama Joyce naloko okusho Nkosi yami. Yazi ngezinhliziyo zami babuhlungu. Ngezinhliziyo zami babuhlungu ngempela bazalwane. Yazi kwesisikhathi ukwenza into kanti usungazi ngempela uNkulunkulu yena othi yenza leyo nto. Mase ngizwe nje ufakazi bama Joyce bazalwane izinhliziyo zami babuhlungu. Ngeke ngibe zimela shesha ukukhala bazalwane. Ngeke sisetshuzana ngazo abantu besifazana ngoba lenyembe sisetshuzana mina nje hlukile ngabantu besilisa ngebazalwane. Amen. Vele into ibe buhlungu kakhulu enhlizweni bazalwane nje kodwa ke siyabonga uNkulunkulu ngemama bakithi nje siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu yena wayazi. Uma uJesu akuthe uyogibela ibhasi nje hayi bona ibhasi ibambelele athi hayi asame tata ngicela wagela ngeke ngako ngiyabona mama sami ungcono yogibela hamba ngiyobheka lapha emateksi nami. Amen. Ogibela khona ayinkosi yavela ngitshela hayi ngcono ngibele abela ngiba yona bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu ke ukuthi ke mama Nkosi yami kwaba nokusizakala kakhulu sifundisa uJesu. Amen. Amen. Woza lephathi ohlelo